Yaba mfowethu. Yabo usuyingozi kakhulu mina 40 ungalotsholiwe. Usuyingozi kakhulu. Nje wathi kunomcimbi kuyaphekwa akumelanga ubonakala udlalela emabhodweni ngamanje usuyingozi wena. Na 40 awulotsholiwe. Ha, usuyingozi ngempela. Kumele nje kwenziwe imhlangano omkhulu ubulawe. Ya, chaza ukuthi lo ntombi wabusaphi. Njengoba walotsholwa nje, unesinjani kanti wena? Abafana abangasithandi. Hayi. 40 awulotsholiwe, awuceliwe, uhlele ekhaya umsebenzi ukukhulumela ukudla. Nokuhlukumeza umakoti. Hayi masimba lawo. Mina inendo yayo nini. Umkhula zayo na 40 nenwele ezibrown nesiphongo esicwebezelayo. Akalotsholiwe umsebenzi ukukhuluma zakhafuna amathe umfazi. Dot. Hayi. Kufanele siphumule. Hamba phela uyokipita. Nawo ubizwe ngenja le phambili ukukhulumela ukudla la namandla abafowenu. Sihlama. Anginyanyisa. Larshi. Sebenze lokho. Umuntu ayokipita. Ya.